What is it? That's all lindo. Lindo. Let's go. Não vira fundo. Nice Viso. Kehla ungadlala game nje la. Candy Crush lapho se. Ya, uJunior manje. Awukezi ukusuka lapho. Usebayi. Samba ngo-2 Lindo. Samba ngo-2. Yabo ukuthi kuzani? Awufethi ngakho thamba ngo-2. Bayeke bakharisana bayazana abantu. Awuthamba ngo-2. Mawuhambe ngo-2 kuzoba Knockout.